Sanibonani. Sanibonani. Esingakusho njengoba silapha ukuzokhalisa umndeni wakaDlamini, kodwa asikhalisi umndeni wakaDlamini kuphela, sikhalisa iNingizimu Afrika yonke, ngoba iqhawe elihambile bekungase silona iqhawe lakwabo kuphela, bese kuyiqhawe lesizwe. Ngakho-ke ukuba khona kwethu lapha ukuzobhonga emswanini, sikhalise umndeni, siyikhalise neNingizimu Afrika yonke. Mhlasimbe igama engingalisho ngoba angeke ngikhulume ngaphe kweminute, igama engicabanga ukuthi lizosisiza sonke, liphinde lusize nomndeni, lisize nabafowethu laba bebesebenza naye uSicebi. Uma siqhamuka singena la kunezinsizwa engihamba nazo, sekuvela umbono engicabanga ukuthi uzosiza kakhulu emndenini nakubantwana bakho uSicebi. UMavava umfoka Sikhakhane uthi kumina into ekumele siyilwele nomndeni uyazi ileyo ukuthi uSicebi konke la ibeqashwe khona akaqhubeke, abafana bakhona babe khona, nemali abahleli bemcimbi bayikhokhe. Asikusho-ke njengomlomo, sizosebenzisana nemeneja yakhe ngoba sesiyibonile ukuqinisekisa ukuthi kuyona yonke imicimbi ebese ibiziwe kuyona, nemicimbi futhi ebengakabizwa kuyona okuyimicimbi kaMaskandi. Ngiyacela ukuba ngikunokondise ukuthi abakuqinisekise ukuthi igama kaSicebi kalipheli. Alizophela kanjani na? Lezi ngane bezilana ebeyisebenza nazo ayidingi ukuba ilitshalwe. Aqinise, uzobe ungalahlekelwe uma ngabe wenza umcimbi bese uyaqinisekisa ukuthi igama likaSicebi alipheli, iy'ngane yiqhubeke zibe khona. Ilokho-ke singasikusho ukuthi esibona ukuthi kuzowusiza kakhulu umndeni wakhe, kubasize nabo abafana. Sizokuqinisekisa lokho, asikusho nje ngomlomo, sizokuqinisekisa nemeneja yakhe sizoyisondeza eduzane. Ngiyabonga.